Izenzo isahluko sama-24 soqala ufunda evesini lokuqala. Emva kwezinsuku eziyisihlanu umpristi omkhulu u-Ananiya wewuka kanye namalunga athile nommeli othile eThahatulo. Laba bamangalela uPawulu kumbusi, yena esebiziwe eThetulo, waqala ukumbeka icala, ethi, "Lokho ukuthi ngenxa yakho sitholile ukuthula okukhulu, nangokubonelela kwakho lesi sizwe senzelwe okuhle okuningi. Siyakwamukela ngezikhathi zonke nasezindaweni zonke ngokubonga okukhulu. Felix odumileyo. Kepha ukuba ngingakubambezeli, ngiyakuncenga ukuba ngobumnene bakho usizwe ngokufushane, ngokuba le ndoda siyifumene iyishinga evusa ukwambuka phakathi kwabaJuda ezweni lonke, eyinhloko yehlelo lamaNazaretha, yalinga ngokungcolisa ithempeli, sayibamba, sathanda ukuyahlulela ngomthetho wakithi, kepha kwafika uLisiya, induna yenkulungwane, wamthatha ngendluzula enkulu ezandleni zethu, eyala abambeka icala ukuba beze kuye, ukuze umbuzisise wena uqobo, uzwe ngakho konke esimmangalela ngakho. NabaJuda bavuma lokho, bathi kunjalo. Umbusi eseqhwebile ukuba akhulume, uPawulu waphendula wathi, "Lokhu ngiyazi ukuthi sekuyiminyaka eminingi ungumahluleli kulesi sizwe. Ngiyaziphendulela ngesibindi, futhi ungaqondi ukuthi akungaphezu kwezinsuku eziyishumi-2 ngikhuphukile ukuyokhuleka eJerusalema. Abangifumananga ngiphikisana namuntu, nakuba ngivusa isiphithiphithi esixukwini nasethempelini nasesinagogeni nasemzini, futhi bangekuqinise kuwe lokho abangibeka icala ngakho manje. Kepha ngiyavuma lokho kuwe ukuthi ngendlela abathi iyihlelo ngiyamkhonza ngokunjalo uNkulunkulu wabobaba. Ngikholwa yikho konke okulotshwe emthethweni nakubaprofethi. Nginethemba uNkulunkulu alibeka nabo uqobo lokuthi kuyakuba khona ukuvuka kwabafileyo, okwabalungile nokwabangalungile. Kulokhu nami ngiyazama ukuba njalo ngibe nonembeza ongenacala phambi kukaNkulunkulu nabantu. Kwathi emva kweminyaka eminingi ngafika ukuletha izipho esizweni sakithi neminikelo. Okuthe ngikulokho bangifumana ethempelini ngihlanjululiwe, kungekho isixuku nomsindo. AbaJuda abathile base-Asiya babefanele ukuvela phambi kwakho bangimangalele, uma benotho ngami, ngokuba mabasho laba ukuthi bafumanani okungalungile mhla ngimi phambi komphakathi, ngaphandle kwalelozwi elilodwa engalimemeza ngimi phakathi kwabo lokuthi ngokuvuka kwabafileyo mina ngimangalelwe yinina namuhla. Kepha uFeliksi ngokucacileyo okwaleyo ndlela wabahlehlisa ethi, lapho uLisiya induna yenkulungwane esewukile, ngizakuyinquma indaba yenu. Wayala induna yekhulu ukuba agcinwe, kepha abe nenkululeko, kunganqatshelwa muntu wakubo ukumkhonza. Kepha emva kwezinsuku ezithile wafika uFeliksi noDrusila umkakhe, owayengumJudakazi, wabiza uPawulu wamuzwa ngokukholwa ngoKristu Jesu, esakhuluma ngokulunga nangokuzithiba nangokwahlulela okuzayo. UFeliksi washaywa luvalo,
waphendula wathi, "Okwamanje hamba, kepha nxa ngithola isikhathi ngiza kukubiza." Wethemba futhi ukuthi uza kunikwa imali nguPawulu. Ngalokho wayehleze embiza ekhuluma naye. Kepha sekuphelile iminyaka emibili uFelix walandelwa nguPorkiyu Festu. Kodwa uFelix efuna ukubongwa ngabaJuda washiya uPawulu eboshiwe.